Sanibona bafowethu igama usibonelo washo Ntombezi imthanda ukudlula amasokazi ubhalo Dududu Thombelo bami bafowethu sithemba ukuthi niyaphila sinosisi la bafowethu silethele inkinga inkinga enzima kakhulu bafowethu ngiyacela kodwa ukuthi usisi kube uyena ozosichazela ukuthi kwenzakalani ngalenkinga njengoba bengishilo ngizolebele nginilethele inkinga zabantu sizama ukuyisombulula ngoba inhloso yethu ukulungisa South Africa inhloso yethu ukuthi siphile kahle bafowethu sisi wami usiphatheleni lena engaka Oqala ngizoqala ngakho ukuthi igama lami nguSamfelisiwe wakamnyandu ngoba ngize lana bengihlala noma nobaba then ngashonelwa uma wami ngasekho emhlabeni ubaba wami akazange ngishukulinda 2 months kuze athole umamncane and wesimezothola umamncane uzothola umuntu ebengifunda naye hayibo hayi ukuthi umuntu ebengifunda naye kuphela high school umuntu engake ngashare naye boyfriend salwa saxhapana sibang boyfriend sisi wami ngicela ukubuza lana uthi lo muntu uthandana nobaba wakho yes uthandane nobaba wakho ilokhuzana amasonto ilokhuzana izinyanga ezimbili ezingakapheli yes angeke ngize ngisho ukuthi bathandana nini mhlambe bathandana uma esakhona angazi befihlela yena uma kodwa mina engikwazi ukuthi ngithole uma engasekho okubhlungu nawo konke akekho vele umuntu wesilisa oshadile ongathatha ungapheli ngisho uthuma akuphelanga ngisho inyanga kahle kahle usenentombi so wena ufuna mhlambe kade baqala ukuthandana mhlambe umama ubulawe yibona I don't know sisiwami wena ufuna kwenzakaleni ke ngale relationship yabo bobabili mhlawumbe ufuna mhlawumbe bahlukane noma ufuna kwenzakaleni because manje labantu bobabili esikhuluma ngabo mhlawumbe Yesu baba wakho umdala nemuno sisi umdala so ufuna thina singenelele kanjani njengomndeni mhlawumbe sibahlukane angimfuni usisi angimfuni hayi usisi untanga wami angimfuni uthanda nowami baba ngimfuni umuthi awumfuni isiphi lesizathu singaka mhlambe yingoba nanisebancane nanifunda nonke because ngifuna ukuzinto ephathekayo sisiwami no girl ngiyamazi yabo njengoba mina ngizazi ngiyamazi mina wami baba wazi ukuthi ngisidako for sure naye usisi oyihambela namablessa wama-astropage oyifakela ama-weave oyifakela amabhlukwe again umuntu ezofana noma uzohamba ukwakha ikhaya noma ezokwakha mina ekwazi ukululeka mina uma umuntu esifazane uzokwakha ikhaya ugqoka ingubo ezinde ugqoka amaphinifa loya ngiyazayo ekhaya kababa ubanga ukuthi usisi ulingana nawe ubanga ukuthi usisi uyasileya ubanga ukuthi usisi angimfuni umuthi awumfuni because labantu babili ubaba mahalona iblessa baba mahalona iblessa yena ufuna amablessa azomblessa angimdingi angeke aze buma wami futhi so ufuna ukuthi thina njengohlelo singenelele ukuthi sibahlukanise abantu bobabili bethandana ukuthi angimfuni ubaba wami mele akhethe ukuthi ufuna baphakathi kwami naye pheli lokho engidingayo njengamanje masisuka la wena ufuna senze kanjani sihambe siye kubaba wakho noma siye kubona bobabili simtshene usisi ukuthi cha uthi awumfuni indlela wena ozizwa ngayo noma mhlawumbe ashintshe indlela yokuyiqoqa because uyathandana nobaba wakho ngeke azashintshe vele nje bafica bebo2 ngifuna mina lo wami ubaba onami ngedwa owazala mina ngedwa akhethe ukuthi ufuna ba phakathi kwami nalesikhini ngazi noma ngabiza ngani lento le kubonakala kodwa nje kubonakala njengesikhwele lana njengentombazane engafuni nobaba wayo mhlawumbe ubaba ngoba sithi mhlawumbe uma sewadlula uyabona mhlawumbe ubaba naye ufuna umuntu azokwazi ukuphila naye kodwa mhlawumbe ngibona mina ukuthi nibanga ukuthi wawufuna phila noba unayo imali ama-astropage ubaba asakwazi ngisho ngithengela icathulo za 25 rand ngoba sekufike le ntombazane le efaka ama-weave ifaka angazi yenza njani angazi but then mina ngifuna ubaba wami back if yena efuna ukuqhubeka naye ngifuna ukwazi namhlanje ukuthi ufuna ukuqhubeka naye noma uyangishiya mina mhlawumbe sebenengane ngoba u2 shuthi inkinga lana ukuthi ubaba wakhe akasakwenzela izinto ayekade angimdingi nanogeli ngaphandle kokuthi ubaba wenze njani ngifuna ukuthi ukhulume nobaba wami ngabe but ugela ngimdingi angimfuni ngoba ngiyayazi impilo yakhe uthandela ama-bless ufakela ama-weave uzoya kanjani ekhaya kubo kagogo wami uma uzala ubaba uzoya kanjani efaka amabhlukwe ngoba ngiyaza ashintsha amabhlukwe ngenxa yababa uzoya kanjani cha uma ubefaka amaphinifa efaka ingubo ezinde uzoya kanjani ngicela athola umuntu onjalo baba
Anginaso isikhwele mina ngifuna umuntu odecent, hayi umuntu osayithandela impilo, umuntu ongangami. Inkinga yakho Engizothi mangihamba ngiye emaklabhini ngimfice. Siswami ubeka ama-feelings wakho lana manje. Ake sicabangele ubaba-ke manje ngoba wena manje uthi ufuna awusho ukuthi ubaba wakho wena umfiselani mhlampe understand Ngisho ngiyasho ukuthi ubaba ngimfisela umuntu onjengoma, umuntu ogqoka ingubo ezinde, umuntu ofaka amaphinifa, umuntu omaziyo umaka baba. Yena uzizwa Umuntu kanjani ngiyamazi. ubaba wakho? Uzizwa kanjani? Angithathekile uhamba uthanda zonke izinto. Because manje kufanele sibheke phakathi ukuthi ubaba yena lento oyifunayo uyayithanda yini noma wena ufuna ukuthi libe le ntombazane ekhethela ubaba ukuthi ubaba kumele agcine sethatha. Wayena nje vele uyanginyanyisa ngifuna ezochuza la. Ngifuna Kahle bedla. ufuna manje ubaba wakho akhethe phakathi kwakho naye kanye nomuntu khona ngizokwazi ahlekisana ukuthi naye. uma ushonile ubaba ushonile finish. Because if yena mina ngiyindodakazi yakhe yokuqala ngiyokuqala kuyena noma ngokugcina. Mawukuthi phela sebemithi senginogela noma ugela umbambe isibhoma we don't know. Kodwa mhlawumbe ugela ngasho ukuthi unengane naye kodwa ugela shembhisi. Ey. Bafowethu le ndaba iyaxaka bafowethu. Kunzima kakhulu ukungena indaba zomndeni ngoba kahle kahle lana masithola kulesi story sakhe usisi ubaba usemathandweni nosisi olingana nayo ingane ngalendlela ukuthi ke manje ubaba sifuna ukuthi ubaba akasazenza izinto wayekade ezenzela zona ingane yakhe manje ingane sifuna ukuthi bakhethe ukuthi kahle kahle noma futhi awufisi ukuthi ukuphilisana nabo noma mhlambe kwenzeka ini Phisana noba nomuntu ahambangana indoda angiphilisana nalowo muntu mina. Yileyo ke inkinga esibhekene nawo ke bafowethu ukuthi uthi ngeke bahlale bobabili ngoba kwayena lo sisothandana nobaba wakhe. Funa baba wami. Hayi wena. Yini kubeka la sami la ekhaya? Akukahle wena sigruva nawe ungangibuzi lo mbuzo funa baba wami. Ngicela ukuthi singaphakamiselani imoya siqale singene nje ngaphakathi. Indaba. Lalela. Ngihlaze ngikhuza. Ngithi awuzufi Maskast. Ngizela ndaba. Yini msindodo? ngikhathele lo. Ngemnganakho mina. Ususilethela Samgalisiwe. ngobani? Samgalisiwe. Ngemnganakho. Wesamgalisiwe. Samgalisiwe. Noba madoda. Nobani? No sibizwe ulokhuzana usamkelisiwe la ekhaya uzocela ukuthi nje sixoxe nawe sixoxe naye. Imali ba. Ubani wena? Yes igama lami usibonele. Afike nami. Yes sifike. Bafike nawe. Yes. Ufika nabantu la kokhabazela wena mani. Namakhamera la. Namakhamera la. Imani madoda. Madoda. Ngeke kwami la ikakhabazela kana. Yes, ikakhabazela. Asibi baba, asibi. Okay, ngilalela. Ngicela Samgalisiwe. mana Uzenani? samke angithi sizoxoxa kanjani le ndaba samke mawu samke soxoxa kanjani Wesamgalisiwe. mana babo Samgalisiwe. Samgalisiwe. Uyingane yami phela lekhaya. Sanganisa 2000 wena. Kazi obenjengoma ofaka iphinifa ofaka ingubo efika lapha. Ongafaka ama weave. Lalela. Samgalisiwe. Mfowethu. Mfowethu. Yebo. Ngikuchazela. Uyabona lo muntu lo. Yes. Kuzofundela kujwayele. Yes. Ukuthi ngiyamthanda. Hayi mzino ma. Buka lana ke. Cabuzela mana. Hayi mzino ma. Usithandwa sami akusona. Mase